Baningi abantu abashonile emgwaqweni, baningi abantu ekuphalala igazi labo emgwaqweni due to ama-accident, amanye kuba ama-gunshot, abanye njena ngezimo ezahlukahlukene. Okusho ukuthi kuyona yonke imigwaqo likhona igazi, ikhona imiphefumulo esalile emgwaqweni, nako freeway, nako highway abahlukahlukene. Leyo nto isho ukuthi uma uhamba emgwaqweni cophela, ngoba kunabantu abasemgwaqweni abangalandekanga ngendlela belandwa abantu bakubo. Ngesikhathi wena ugijima noma ngesikhathi wena uphuzile usemgwaqweni noma ngesikhathi wena unganaki usemgwaqweni, le mimoya noma labantu abafele emgwaqweni bangalandwa baze bagcina bethwebuleka, baze bagcinwa sebazokuthi bona ikhaya labo sekusemgwaqweni, baze bagcina bona sebeyiphantela into abazoyidla belapha emgwaqweni, baze bagcina sebethobulekile sebephila ngegazi. Mawuqhamuka wena ugijima kakhulu noma uphuzile noma udiniwe noma unenkinga noma uzela, bayayithatha iadvantage ukuthi nawe thwebuleka, shona bese uyathwebuleka ngoba nabo bathwetshulwa. Uyabona bengabebeza abantu beze kumina for ukucela usizo, befike lapha eMakhandakhanda Dam, ngoba njengamanje ngiseMakhandakhanda Dam, nambu ubufakazi. Uyabona mangila ngisuke ngiseMakhandakhanda Dam, nanti idam lapha ya bengabubona leya reflection yama light, ilona idam lapha ya ngiseMakhandakhanda Dam. Mawungangikholwa nazi lezindlu ejwayele nakho ngapha nakhe naphezulu ngiseMakhandakhanda Dam la ngikhona. Ngisho ngoba mangabe ngizela ngisuke ngisebenza izinto ezibucayi, ngisuke ngisebenza izinkinga zabantu ejulile, ngisuke ngicelela abantu abasendaweni ezahlukahlukene. Abanye babo ngampela bathotshulelwa izihlobo zabo, abanye babo ngampela balwa izimpi ezingenasidingo, abanye baba baseyinkingeni, abanye abavaliwe. Ngisho ngithi abakhululwe emhlabeni baphinde bakhululwe emazulwini. Mawusemgwaqweni ngicela uqaphele, ungagijimi ngesivinini ngoba awazi la udlula khona ukuthi obani abashonela lapho, bathi sebeshonile balandwa yini. Uma bengalandwanga sebephila kanjani, sebediniwe, ngabe bona basalandini abanye abantu. Uma uzwa ukuthi uyashayela ufikela ukozela ukuthi lala, ngiyakunxusa mfethu, ozama igaraji seduze ufike uphumule ulala, ngoba once wazela le mimoya vele efuna igazi lakho, lezi zilwane ezifuna igazi lakho zisebenzisa ukuzela kwakho as an advantage ukuthi uvesane wenza ingozi ukuze zikwazi ukuthola igazi. Inkinga ezilwa nawe zabantu abafungile ukuthi uyoshona ngemoto, ngenkathi uzela wena, lezo nkinga ezikulandelayo zisebenzisa iadvantage ukuthi leyo moto ayiginqe ukuze kufezeke inhliziyo zabo ezimbi. Mawuza ukuthi ukhathele, mucela umuntu ohamba nayo akushayelele, noma ungaqala uhambo mawuzizwa ukuthi awukho fit, ngoba kule mgwaqo esihamba kuyona baningi abantu abashona bangalandwa, abanye bashona bathwebuleka, abanye bahlele emahlathini aseduze nale mgwaqo, baganga kuyona le mgwaqo le ohamba kuyona. Wena uyahamba, wena uyazambela, kuvule kuqhamuka imoto ongayibonanga ukuthi iqhamukephi. Yini lethe pheze kuwena? Ingoba kube nesitha isithe ukuze kuqhamuke le moto. Mfethu ngiyakubongela bengabuke wavika ingozi okade ungayibonanga ukuthi iqhamuke kanjani, kodwa wayivika yavikeka. Nina abafethu nehlobo ezadlule emgwaqweni, ngiyacela ukuthi engathi ngakhona imizamo eniyenzayo ukuthi umuntu wakini la kwaphela la khona igazi lakhe, engathi ngakhona enikwenzayo ukuze umoya wakhe ulale ngokuphumula nangokuthula. Inamba yami 0798130260. Umsebenzi wami ukulwa izimpi, ngilwela abantu, ngingalweli mina. Izimpi zabantu ziright mangabe zilwa nami, ngoba mina vele ngathatha isinqumo ukulwela abantu. Izitha zakho angabi yezakho, akube yezami, ngoba imina owavuma ukuthi ngiyokulwela emhlabeni ngiphinde ngikulwele futhi nasemazulwini. Imina owavuma ukuthi ngiyofana nifa khona. Imina owavuma ukuthi isinqumo engisithathile ngeke ngisijike. Nawe lapho ukhona mfowethu
bafowethu isinqumo sithathile ungasijiki kalula ngoba noma yinini mawuyaphambili khona bakufisela ukuthi uye emuva ngise-King Bhakanzama Dam lapho ke khona kwesikamakhanda khanda isigodi yilapho uzongithola khona njengamanje. Thank you so much baba yini nginithanda ukubhubha lapho nikhona emakhaya. uNkulunkulu namadlozenu aphilayo, amadlozenu anifisela okuhle, amadlozenu anithandayo awanikhusele. Kusho mina uKing Bhaka, kusho mina ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafakazana ngotho Luther betshise thuluza ngambi nalo lifice ensimini. Ngiyakubongela wena unabantu abadala, ngiyacela bengabulala ucele kubantu bakini abaphumula nabalala ukuthi uyacela beze kodwa balethe imali, abalethe ukunqoba, balethe impumelelo. Labo abashona bethwetshuliwe, labo abayidlozi elibi, abangasondeli akuzi idlozi elihle. Ukhumbula umlomo uyadala, okucela ngomlomo kuzokwenzeka ngoba vele umlomo uyadala, umlomo uyakhomanda, umlomo uyayikhomba indlela. uNkulunkulu anikhusele, uNkulunkulu anibusisa, amadlozi enu aphakama nigade, izitha zenu azingene ngaphansi kwenyawo, ibophe iboshiwe, niboshelwa zona, niboshelwa abantu enibaziyo ningabazi, aziqaqeke amafinda aboshiwe waqaqeke, imigodi enibhelwe yona ngithi mina ayigqitshwe, izitha eseziqalile zilola inkemba ziyakulolela usekhaya ngithi mina lezo inkemba zidla abanikazi bazo, ngithi abantu sebeplanile baxoshisa emsebenzini ngithi mina akuxosheke bona, ngithi inhliziyo enhle ngithi thanda abantu njengoba uzithanda wena, thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena, fisela omunye umuntu okuhle ukuze uthole okuhle ngoba okuhle okufisela umuntu okuhle kuza kuwena, okubi okufisela umuntu okubi okuza kuwena. Phokophela ukuze unqobe.